fuck. Okay, mama. Okay, fine. Tell ukhuluma nawe. Hayi. But why uzokhuluma nami ngifuna ngikhulume naye. Kodwa uzokhuluma namakhampani uzokwanisa nomakhelwane. Awuzwa wena doda, awuzwa wena. Awuzwa wena. Usushisa ingane yabantu. Awulungile yisho iyezando. Awushise ngani mina? Ngabe ushise mina phela. Woza phela. Okay. Woza la kumina. Usuke nawe usuze nawe uwenzani? Usuke nawe. Awuzama ukunderstand. Awuhlulaka phela. Uyathanda ungilandela wena. Uyathanda ungilandela wena. Nani? Uyanyanyisa unadoda wena. Ngaphume empilweni yakho. Uyangilandela wena. Hayi uyanyanyisa wena. Ukuzehlisa ntombazane. Siyazehlisa uyangizwa ngithini? Yeah, ngehlile vele ngehlile. Nifuna ngihlalele la ekhaya ngokuthula. Ngokuthula nizongisukela la ekhaya. Nifunani kumina? Nifunani ngempela phela? You understand ukuthi kwenzakalani manje? Understand? Usuphuma namaketelo ushuka usiqede ufuna uqeda. Nako umuntu befuna kumqeda hayi nini? Awushise ngani umshiselani? Nifunani vele nifunani? Okay, siyaxolisa. Ingabe ngisaba uyazi vele ngizokubulala ngesibhaxo wena. Sukani manje Mawuthi uyambulala. Uyashaya ni mami lo. Hawu lana. Awulimazi bebekushaya ngani? Ukhuluma into emlandile nje. Uyamshaya igwala lento. Uyamshaya usibhuku. Ngafundisa yena ngoba wengibona. Ngafundisa wena. Boyenzani zekubhola? Ubani yongisukela ngithi. Angisukela wafundisa utshwala wena. Wafundisa ngiqhatha nomakhelwane wena. Ayifiseki manje ngiyanyisa. Mangabe uthula first time wena yabo ilo muntu wakufundisa utshwala uyena lo mina iwena kusukela sajona safunda isikole high school wena tshela waqala ngokwenga nqaba osuku utshwala uvumelana uthini kumina ngoba mina ngicomplain ukuthi wena uphuza kakhulu lale mathaveni wathi lo ncane siphuze niso2 kusho wena imkhuba yakho khahlakele kakho yabo lento ikhuluma kanjena abangani bakho ungabachazela sonke istory yini indaba ngizobe inkinga mina kithi sithini inkinga mina kithi wayiswa yini endlini yami wena ngcosushile wena okay wayiswa